Sanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Dumizulu. La. Hey babu. Maye ngizoke ngizwe ukuthi sengingakuqalaza imini yonke uzoqhama selishonile ilanga. Kunene ngiqalaza ngingakuboni ngize ngawuma lapha etsheni. Angikuboni ngisho uphithize eminyango. Ade ngokho. Uyozela ke kodwa ke. Uyozela nje manje. Hey sekangcono bese usengathi ukulala. Ngeke ngalala. Yindawo okulanga. Angikaze ngilale nhlobo mas. Angibazi nje nhlobo ubuthongo. Uyakhula? Ngilala manje mina. Kwenze njani? Hey wemasibisi. Ile phone phela. Phi futhi ifoni. Ifoni yona yodwa leya izolo. Yenzeni ifoni? Awu. Ngeke ngalala masibisi. Yenzani? Njoba ushizolo nje yana nje iqhubeka. Iqhubeka kanjani? Isikhuluma ngisho into engayibuzanga ke manje ngiphendula nento engayibuzanga sekuyona esengibuza ke manje. Ngithe lahle le phone matha usahlena le phone. Wemasibisi. Angiyazi nale nto hey. Hayi. Kodwa makatha awungichazele ke mngani wami ke sikhulume nje iqiniso lamaqiniso la ngempela njengomuntu efa. Eyakususa nje ukuthi umdala kangaka umfazi omdala obizwa ngogogo uyothenga iPhone. Wozwe kuthini? Amasibisi. Izoloke njoba ngithaze ngilale. Ngo1 ebusuku yangivusa. Ngivuswa yona ngilele ebusuku ngisumekile njengoba ngitshela hayi ukuthi mhlambe bengiyona engivusile. Yilumbo leliyana. Akuyona ifoni ngafa. Yabona nje wayithenga abafaneni. Labafana mhlawumbe basebenzisana nalaba bangala. Ekuthiwa bakhohlakele benza izinto ezizimbo. Shuthi intombazane leya efakwe ngamabomu lapha kuleya phone. Shuthi iqushiwe ihlala phakathi efonini. Izokugebenga mhlawumbe nje kuzosa ngelinye ilanga kungekho lutho matha iDyson hambisani leya phone. Izwa ukuthi sibangeni. Isono sami nje sibe sodwa. Kube ukuthi ngicela okhuliwe ukuthi abangifakele izithombe phela bafake izithombe zabo zonke nje zabantwana. Hayi, kwabe ngilayile yasho kungiqeda ifoni. Kanjani? Yasho kungiqeda ifoni. Mama, vuka sikhulume. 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 Slini. Mama, vuka sikhulume. Khona into engahlangani. Mama, vuka sikhulume. Yini bakithi Sli? Khona into engahlangani la. Engahlangani kwani ubona ukuthi isikhathi sinje manje njengoba ungivusa. Ngifuna ungichazele ngale ithombe ongifuqe ngazo la. Ngithombezani manje? Kubalo. Umasibisi nje. Oh. Lo mama ophapayo. Le ndoda isihluthu yona ba. Efaka iblazer. Umfundisi lo. Umfundisi. Mfundisi. Umfundisi wasesontweni lethu, umuntu oshumayelayo. Mfundisi omncane. Mncane phela kodwa umfundisi. Yini ungivuselele le nto nje Sli? Hey. Lo mama yena ba. Ugogo lona. Mkhulu gogo. Endimkhulu ngempela Sli. Yazo. Kodwa nje nazo kuzothiwa ngiyahlala angihleke ebusuku kanje. Kuzothiwa ngiyahlala nje angihleke ebusuku kanje Sli. Ngicela ukuxoxela ukuthi ugogo nje uthi mkhulu yena ugogo uhleze edelela mina ethi akunamabele akunasinto nginyo manje yahle ngangcono ukuthi uyakuzwa. Lesihlevu sentshebe yena ba. Hayi kwahle kanti ini manje? Umyeni wami lo nambiza ngesihlelevu manje. Mumbu umyeni wakho. Oh. Lona yena ubani? Hawe manje uzovula zonke izithombe ezila efonini uzoyivula zonke. Lona yena ubani? Uthi ngithini? Oh. Muhle uthi ngithini?
Ngabe nje usufuna ukugulisa ingane yami. Hayi Sli. Lona yena uba. Hawu. Ukhuliwe. Ngathi udakiwe. Uyaqina njalo wena. Lengane ineyingovolo yona uba. Ingane yakhuliwe. Ineyingovolo. Okay, Sli. Lena yona yaba. Nyekakhuliwe. Yesibili. Eyesibili. Lena futhi yaba. Ekakhuliwe nayo lena. Kanti yini bakithi Sli? Esithathu. Nesithathu. Uzala kakhulu ukhululiwe. Okay. Lona yena ubani? Kanti yini bakithi? Ungonini? Mumbu ngonini. Okay. Umnyama. Kulungile. Uthangithini muhle. Uyafana nawe. Nobaba wakhe kancane. Nokhululiwe uyafana nawe. Ngicela sibuye siyenze lento bakithi. Ey. Kodwa ungonini akafani nawe. Okay. Futhi akafani nobaba wakhe. Okabani ungonini? Hayi. Yini ngathi manje? Okabani ungonini? Oh ma. Ngicela ukulala Sli anginasikhathi salento. Okabani ungonini? Owakabani ungonini? Hayi phela thula ngithi uyabona ukuthi ngiyakuziba ntona uzibekini. Owakabani ungonini? Ngicela udlulele kokunye. Owakabani ungonini? Awe ma yini kanti? Owakabani ungonini? Athi ngene ngucishe. Owakabani? Ngichazeleke. Njengamanje nje sikhuluma nje. Wabe sewenza njani ngaleso sikhoko sefoni? Kusize khona vele ngiyicishe. Ngaphela bengasalawuleki nje ngize ngagcina ngiyicisha ke manje ngibona ukuthi Iphi khona manje? hawu ungenze phela ngivela ngacela ungayicisha nje nganikeza ungonini. Nganikeza ungonini ungcono ngonini hambe uyidayisa. Ukuze ungcono ke mhlambe ngithola imali ke le ngithenge ngayo. Hawe ma. Hayibo, ibisho kungiqeda emasibisi. Ngisizoyilokho ukuthi nje ayidayiswe. Ayidayiswe. Samakatha. Nawe lokuthanda izinto umngane amayi ngeke sisingeke. Akozama ukwehlisa manje. Uyabona ukuthi zonke lezi zinto sikudonsela amanzi ngomsele. Kuzokwenzeka okukhulu ngokulandelayo. Uyabona manje uhlangane nenkinga itheka yefoni. Wawuzwaphi ifoni ekhulumayo enomuntu okhulumayo? Obuza izindaba ezingaka. Hayibo emasibisi. Izindaba ezijule kangaka. Ayikho into engayikhulumi. Into engixaka ukuthi izazi ngani zonke lezi zinto. Ibibuza ngisho nangongoneni. Isho no hayibo yabo leya phone futhi ngibone kahle ukuthi ngiyejele ke manje. Ikhipha zonke indaba. Ikhipha zonke ngathi ayikho nje into enje. Nami emasibuza ngongoneni ngeke. Bese kufanele ngempela ngidayise. Hayi ngeke ayihambe matha. Ngoba nje okulandela kuzosho umusi. Ngiyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.